Isihlobo sethu kuba ngcono noLazaru uma izovuka ethuneni. Kuthiwa bakhala kakhulu beze kuthiwa siyahleka la ngaphakathi. Bathi bayasaba uma becabanga ngathi abasawathembi kwalamaketanga siqaphile. Bathi bengangcono uma ingalekelelwa nangeso lokhozi. Kuthi izolo emkhulekweni kade besolo ongabonwayo bethi noThixo unesandla uzidala kanjani izilwane zakhe ngomfanekiso womuntu. Uthi izihlobo zikamufi mfowethu uma kwenzeka sithole ithuba siboyitshela imizimba yethu ukuthi ikhonzile inhlabathi asimalibeni. Mina mfowethu ngangimbambile ukhumbule wena wambulala. Izinhlamvu azifaka azilandelana esiphundu isidumbu amfenyisa ibhulethi ngamakhala. Mhlawumbe ukhona mfowethu wayezosizwa mayekhala manje wasidonsa ngey'ndlebe wathi mase roundini onembeza bethu sibobashiya emakhaya. Bathi umfethu yena emhlabeni useyabhoreka uma kuphela usuku igazi lomuntu engalichithanga. Hlobo zami la ngaphakathi sihlukene ngokwenza nangemicabango. Kukhona abakwazi ukuhamba nempilo bengekho kuyona. Ningathuki uma nizibona zindiza ndawonye lezi nyoni ezifanayo. Nasendulo bekusibeka isinkwa etafuleni ukunibona nizilile. Nenhlupheko inesandla makwanda amathuna. La ngaphandle kunemizi emihle eniyifisayo, eminye yayo yakhiwe ngemphefumulo yabantu abangasekho izindoka zayo. Khona kwakuphoqa ukuba bakhala ukuze abanye baphumelele. Ngoba nyanondla igazi bantu abami. Athi impumelelo yobumnyama iyathandeka uma ikhazimula. Ajabule omunye amamatheke uma bemncoma athi bayifisa ukubonga ahluleke ukuphimisa kungakhulumeki akhumbule ukuthi wathwala ngesimungulu. Uthi omunye mina nkosi enkantolo ngilale nalo liphila idlozi. Ebusweni bakhe ubesula umjuluko wamabele salukwazi ngozankosi. Kuke kwathuleka-ke la kwamphile mina. Ingathi ijele lisixoxela kabanzi ngeyiboshwa. Lithi ijele kokuqala abanye benu bangizondisa ngamathuna. Lithi khona ekufanele ngabe basemathuneni kodwa ngomusa nangothando ngisabagcinile. Kunokuba ningibonke niyangizamazamisa. Ukubaluleka kwami anigqiza iqakala ingakho ngize ngithukuthele ngigcine nabangenacala. Thila ngaphakathi kumina kuke kwaphakama omunye ephakama ngomunye wafila kumina zangizonda ihlobo zakhe zathi ukuba kangenaka kumina ufile ngabe usaphila phuma enabunjwa ngenhlabathi nihluke ngani nginamathuba ngakho ushintshile umbhalo ithuna ethuneni. Amen. Amen.